Uyazi ingane zakwethu, kukhona into encane nje engifuna ukuyidlulisa kule video ezoba mfishane. Ngicabanga ukuthi nike ningizwe uma ngikhuluma ngendaba yenkolo nanokuthi lento yangifikela ngisejele nami ngisebunzimeni, ngike ngichazeke, ngike ngichaze phambilini la engichaza khona ngize ngifike nala ukuthi khona umthandazo ngisamhambi ngezathu. Ngicabanga ukuthi niyayazi yonke leyo nto leyo. Iyangihlupha kakhulu lento yenkolo, iyangihlupha kakhulu. That is why sometimes ngibuye ngiyikhulume, ngike ngithi mangikhulu, yabo nje, mangikhuluma la ku-YouTube, ngiyaye ngi-WhatsApp izinsizwa ezahlukahlukene ney'ntokazi ezinye yibuza zithi, "Hayi manje, Mr Cebekhulu, ngike ngakuzwa lapha ku-YouTube uthi ngendaba yenkolo, manje yini engenzeka?" Nani nayo, yabona, abanye bezothi, "No, uyazi Cebekhulu, indlela okhuluma ngayo lapha ku-YouTube, uhlakaniphile, ukhuluma kahle, kodwa iyodwa into ekulahlekelayo, le ndaba yenkolo. Wena kufanele umukele ukuthi ukuze uphile," uyabo. So abanye baye bethi ngiyabheda. Hayi, baye besho njalo, abanye baye bethi ngiyabheda. Uyabona, good people, uyabo, inkolo, thina abantu base-Afrika, inkolo isilimaze kakhulu, inkolo isilimaze kakhulu thina as Africans. Ngike ngezwe omunye upresident wala e-Afrika ehlongoza ukuthi uzowavala amasonto. Angazi ukuthi ubani omunye, angazi ukuthi imuphi omunye upresident oke ngaphandle kwala e-Afrika oke wakhuluma ukuthi amasonto uzowavala. Mhlambe futhi ukube isonto lilodwa, mhlambe ngabe lingcono, uyabona. So angazi ukuthi imuphi president, but ngizomkhumbula, mhlawumbe ngizomkhumbula sengiqedile nje la. Iyangihlupha kakhulu lento yamasonto. Uma nike ningilalele mangikhuluma, ngiyaye ngithi mina, ngoba mina ucwaningo nesengalwenza nje, sengathola ukuthi ivangeli kahle kahle lilodwa, ivangeli likaJehova nje lilodwa kuphela, likhe elinye, lilodwa. Noma ngabe kuthiwa use Cape Town, use Eastern Cape, use Egypt, use Nigeria, ukuphi, ivangeli likaJehova lilodwa ekufanele lenziwe, liyi-one, lilodwa nje kuphela. Lento engizoyisho la is very profound, is very profound. Ngiyazi ukuthi abanye bazo bazongibhalela ku WhatsApp, mhlambe bengi-attack. Abanye ke bang-attack constructively, khona abanye abangi-attack nje kahle ngenhloso yokuthi sibe ne-debate, sikhulisana. Khona ke abanye abangi-attack with emotions, a lot of them tot bangi-attack with emotions. Ngibone futhi ukuthi hayi, laba abanye ke, they are very young to understand these things, bazalwa emasontweni, yabona. Mawuzalwa ekhakini kusonto, mawuzalwa ekhakini kusontwa, uvuka kuthiwa vuka ugeze samsesontweni, yabo, ukhule nje nesonto, ufike ulalele lokhu kwasesontweni, vele uthi ungangami wenza leyo nto, usuke usungaze uyidefend inkolo yakho without ukuyitholela wena ubuqiniso bayo and all those things. Mina mangikhuluma ngiyaye ngithi ivangeli likamprofethi uYeshua nevangeli likamprofethi uShembe lifana ncamashi from A up to Z, lifana ncamashi from A up to Z. Ivangeli likamprofethi Isaiah Shembe, ngiyaye angisho ukuthi, ngifuna ningizwe kahle, angisho ukuthi ivangeli lamaNazaretha la khona njengamanje noma ngabe imaphi. Ngikhuluma ngevangeli, angikhulumi ngamaNazaretha nani nani, ngikhuluma ngevangeli likamprofethi Isaiah Shembe. Ivangeli lakhe lifana ncamashi nevangeli likamprofethi uYeshua, lifana ncamashi zombili lezi insizwa. Nabanye abaprofethi bakhona, nabanye abangaphambili, kodwa ngithanda lezi zombili lezi insizwa lezi. Ey'mpilweni zazo zaze zaze zafa emhlabeni ikhuluma ngokukhonza nje uNkulunkulu ukuthi ukhonzwa kanjani, zaze zedlula emhlabeni zikhuluma ngokuthi uNkulunkulu ufunani kumuntu futhi ukhonzwa kanjani. Zisho futhi ukuthi imaphi amasiko enu nina abantu aphambana namasiko kaNkulunkulu. Ngiyakhumbula nje umprofeti Isaiah Shembe, ukucaphuna kancane kuyena, umprofeti Isaiah Shembe wafikela kubantu ababengazi lutho ngoNkulunkulu, ngoJehova. Futhi ngalezi yakhathi ngalezi yakhathi ukubulalana, ukubulawa komuntu nje kwakungeyona into enkulu, kwakungeyona into enkulu, ukubulawa komuntu kwakungeyona into enkulu, nokubulala umuntu. Wathi mayefika umprofeti Isaiah Shembe kulesi sizwe esimnyama, ikakhulukazi amaZulu namaXhosa, okuyiwona akwazi ukuwahambela amaZulu, amaXhosa, amaSwati, wathi umprofeti Isaiah Shembe wayifica, wafica insizwa zakwaZulu la ezaziyichela ngey'ntelezi, zifake zifake yonke into, ziphila ziphila ubunsizwa loba kudala, zithi mayikhuza izaga, zikhuza izaga ezahlukene, ikhuze ikhuza izaga eyivusa usinga, okwakuthi makukhuzwa isaga seyichelwe ngentelezi kube ukuthi makuthiwa kuyanikelwa kuyiwe empini, kufa umuntu. Manje kuney'ntelezi ezayisetshenziswa ngey'khathi zezimpi. Uzokhumbula ukuthi umprofeti Isaiah Shembe ufike emva kwempi yaseSandlwane eyayikade ingo-1879. Emva kwaleyo mpi kwase kuba nempi eyaqala ngo-19 ngo-1899 yaze yaphela ngo-1902, i-Anglo-Boer War, la kwakulwa khona amaBhunu namaNgisi. Kodwa nathi thina abantu abamnyama, ngoba sasizigcilishana zamabhunu namaNgisi, sasilwa nathi, we were involved lapho, siphathela amabhunu i-ammunition and all those things, singama-bearers abantu abamnyama. Abanye-ke, well, there are those few ababetrainiwe ukuphatha ibhamu, kodwa nge-Anglo-Boer War sasilwa nathi, yayingo-1989, ngo-1899 until 1902. Mawuzobala from lapho, from 1902 to 1910, it's just a period of 7 years. Wayesefika umprofeti Isaiah Shembe, wafika kulezo khathi, wafika kulezo nsuku amabhunu engakasazi thina ukuthi singabantu, ayesenzisa noma yini na nezinsizwe emakhaya. Kwangakaphilwa kanje, kwakwaziwe emakhaya ngalezi ayikhathi ukuthi uma waqala waba yibhungu, sefuna uhlambe uhambe uyojoyina ibutho elizohlala esilweni, elaliyogada, elaliyotrainwa lapha esilweni ukuze kuphume makuphakwa impi, isilo masilwa makuliwa, njengoba kwase kuliwa namabhunu nje, kufuna ube yisosha embuthweni. So wafika lapho umprofeti Isaiah Shembe, wafika wakhuluma ivangeli elihlukile nje kunalento eyayenziwa. Wafika watshena abantu ngoNkulunkulu. Wathi mayetshena izinsizwa, eseshumayeza izinsizwa ezayivuma izaga, zivuma izaga, incinda imikhonto, zincinda imikhonto ngemlomo, wafike wathi kulaba base bephendukile, umprofeti Isaiah Shembe phela wayefana nomprofeti Yoshua la ayidlula khona. Umprofeti Isaiah Shembe waye thiwa la edlula khona umprofeti Isaiah Shembe kwakwenzeka exactly, kwakuzwakala ngephunga. Wayethi mayedlula enqamula umprofeti Isaiah Shembe, kukhona abantu ababemlandela, kwakuphuma abantu emakhaya bezomjoyina, exactly njengoba kwakwenzeka kuYoshua kwamIsrayeli. uYeshua naye wayethi mayinqamula ehamba shumayela, abantu bemlandele ngemuva, bephuma ngeyinka bephuma. UShembe wamangalela izwe lonke leli, emangalelwa ngamadoda, ethi amanye amadoda, lo muntu uthatha amakhosikazi ethu nezingane zethu, uthi asimlandele. NakuYeshua kwakunjalo. Uthi kuShembe, uthi umprofeti Isaiah Shembe mayitshena izinsizwa ezase iphendukile ukuthi nina isaga sene sisodwa, isaga kumele nisikhuze, zonke lezi zaga zokuthi ikhalaphi induku yethu, sizwa ngosu ukuthi ikhalaphi, sisho ngempi utuluze, wathi zonke lezo zaga ziyekeni. Zonke lezo zaga wathi wathi sisodwa siyene niyosikhuza futhi niyosikhuza ningasaphethe induku. Siyothi yize umoya uJehova uNkulunkulu wethu uzinqobile izitha zethu waziqeda nya. Ngicabanga ukuthi abanye manike nizwa amanye amaNazaretha ekhuluma ngaleso isaga leso umprofeti Isaiah owathi siyoshawa zinsizwa. Leso saga sivusa ayisavusa usinga lokuthi kuyobulawa abantu sesivusa usinga lokuthi kunqotshwe impi ebhekene eh kunqotshwe impi elwa nombuso weNkulunkulu ngoba yena umprofeti Isaiah Shembe wayeshumayela ivangeli lokuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani kanjalo futhi noYeshua wayeshumayela ivangeli lokuthi uNkulunkulu bobabili laba ivangeli labo liyafana from A up to Z njengoba ngikutshela safika ke thina amaxoki ke singabantu sayihlukanisa lento sayihlukanisa ke sayihlukanisa ke sayihlukanisa eh ngepolitiki nangayo indlela njengoba namhlanje uyayuthole kunabantu abathi balandela imithetho kamprofethi uYeshua kodwa umprofethi Izashembe ababathi uyidimoni kanjalo futhi nabalandela imithetho kamprofethi uYeshu umprofethi Izashembe bathi abalandela imithetho kaYeshua kanti le mithetho iyafana uma uzohlala pha ukuthi ke lento akusiyinto ongafika uyizwe esontweni lakho ayikhulunywa lento engiyikhuluma ngakuyithola esontweni lakho uzoyithola kubantu abenza i-research abangakholwa ngoba abasesontweni lakho bayixoxa yabona you cannot debate indaba abanye bafica bethi hayi ukuthi nini uNkulunkulu niyamcwaninga uNkulunkulu niyamcwaninga ayikho into uNkulunkulu akacwaningwa uNkulunkulu you find the truth we are searching for the truth lokuthi izinja lezi zase-Europe zayifihla kanjani iqiniso ngoNkulunkulu ngoba thina kubelungu asikaze sibe ngabantu kubelungu nje asikaze sibe ngabantu eh mawuzofunda i-slavery the concept of slavery uzofunda i-concept ye-slavery the slavery system ukuthi what happened during slavery ngabo 1300 1200 ukuthi kwakwenzakalani eh uyayethi u uPLO Lumumba wase eh wase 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 Kenya wayethi uyayethi uyabona iAfrica le iAfrica le iAfrica nje as a continent yadividwa ngamazwe ase-Europe ayehlezi eBerlin eGermany edecide ngayo ukuthi maniniki iAfrica sizoyihlukaniselana kanjani thina iAfrica ngoba le yanto elapha eAfrica ngeyethu uthi they were reading the same bible leli nina nilifundayo kodwa bona babehlezi eh eBerlin bethi bethi iAfrica ngoba umuntu ongahambisani nathi siyambulala umuntu ongahambisani nathi siyambulala em sizoyidivide kanjani iAfrica ukuze siyiphathe kahle abantu bakhona belambe sithathe wonke ama minerals sithathe yonke into they were reading the same bible lela nani abathi lifundeni em bengithe izoba mfishane le video kade ngiphethe uhlelo lapha ya em em eh, eh osuthu emshadweni eh lezi weli ke lezi zinto engikhuluma ngazo akuyona into le ongavele uvuke ekseni ngoba uzwe mina ngiyikhuluma uvuke ekseni nawe uthi hayi nama ngisamhamba umthandazi hayi ivangeli kamprofethi uYeshua nevangeli kamprofethi Izashembe liyafana from A up to Z base bekubuza abantu ukuthi usho ngani bese uhlule akuyona into into edinga ukuthi ungene uyicinge uze uyithole you do a lot of consultation you read you read a lot u remove ama emotions u remove ama emotions wabeka eceleni then you get to know the truth lapha emshadweni uma ngifika ngiphethe uhlelo uyashadisa kumfundisi or before umfundisi ashadise sengicela ngoko ngokwe program ngicela umfundisi ukuthi khona umfundi ngeke ngimusho ngeke ngibize ngegama ukuthi azosivulela umkhuleko ubhalwe la phansi lo mfundisi and ngicela nilalele le ngicabanga ukuthi nilalele ngapha lo mfundisi ngiyamcela ukuthi ke ngokwe program ezosivulela ngomkhuleko la ethendeni bekuyihole enkulu impela le yinsimbi. Lo mfundisi uma esesukuma, lo mfundisi ufaka umqhele, ufaka umqhele la ekhanda. Uthi lo mfundisi, uthi lo uyasukuma ke lo mfundisi, kushuthi lo mqhela ufakile yingoba umfundisi wasemndenini kulensizwa ebeyishada, umndeni nayo, kodwa futhi at the same time umfundisi ubefaka umqhele nje, kushuthi ngoba ezemcimbini phela wengane kamnewabo. Kanti it happened ukuthi ukhona la kuyi program ukuthi kuyena ozovula ngomkhuleko. So ke uma umfundisi lo ngimnika imic, uyayithatha ke imic, uyabingelela, uthi ugqoka umqhele, uthi ke ngiyabingelela, usethi ke bazalwane, ngicela ukuxolisa ngalokhu, ngalento engifake la. Nginami bengize emcimbini, ngoba inkinga umcimbi usekhaya, so ke ngiyaxolisa ukuthi ningibone ngifake lokhu. Useyawukhipha umqhele, uyawubeka phansi, useyathandaza, thandaza nje umfishane ukuthi sivula ngomthandazo le process, le proceedings ezobe yenzeka la. Uma sevulile umkhuleko lomfundisi, useya uyavala ukuthi amen, usenginika imic, usethatha umqhele, bese ngithi awuthi ngimbuze lo mfundisi nje phambi kwabo abantu, ngibona ukuthi uzoba nayo impendulo. Sengithi ke kumfundisi kancane nje, baba umfundisi, ungakahlali phansi, yindaba uxolise ngokuthi ufaka umqhele? Uxolisa, uxoliselani ngokuthi ufaka umqhele? Uthi ke lo mfundisi, hayi phela, awethu amabandla awethu amabandla awayivumi lento ukuthi siyifake. Ngithi mina, awawuvume ini umqhele? Uthi yebo. Ngithi mina, akuthathelaphi lokhu? Kukhona nevesini lenu nje mhlambe elishoyo ukuthi ningawugqoka umqhele? Uthi hayi, empeleni lezi zinto zesintu nje alivumi ukuthi sizenze. Ngase ngithi ngiyabonga mfundisi, sihlala phansi. Ngahlala phansi. Leya nto ayihlanga kahle kimi, but angikhombisanga phela ukuthi ngikhona into engahlila kahle, ngiqhubeke nje nohlelo. Kunezinye izinkolo, ngane zakwethu, listen carefully, kunezinye izinkolo eziqale zithi, in fact izinkolo zase-Europe, izinkolo zase-Europe, inkolo yase-Europe iyayiqala ithi khumula wena ubuwena kuqala, khumula ubu-Afrika khona uNkulunkulu ezokuzwa. That is nonsense. Ubi uma inkolo, akukho la uNkulunkulu ethi khona umuntu akashintshe identity yakhe ukuze akwazi ukuxhumana kahle noNkulunkulu. Ayikho into enjalo. Kunezinkolo ezithi that is the umsebenzi lo we-colonialism owafika nama missionaries azosinika inkolo eyipolitiki, inkolo influenced by politics. So uma inkolo noma ngabe yiphi, uma inkolo noma ngabe yiphi ithi khumula ubuwena, your identity, ufake i-identity yase-Europe and then uzokwazi ukuconnecta kahle noNkulunkulu, akuyona inkolo leyo, I'm telling you now. So loya mfundisi uphethwe imi uphe wa i-colonization yangena kuyena, yangena nezimpande. Well ke, abantu abadala abanaso nesikhathi sokucwaninga lezi zinto, especially futhi abangafundanga, abakwazi nanokucwaninga lezi zinto esikhuluma ngazo. Kodwa inkolo uma isinifundisa ukuthi khumula lokhu kwakho, khumula lokhu kwakho, ube wuwe nje, ebese ugqoka i-identity yabanye, yesinye isizwe, ithi khumula i-identity wena, khumula i-identity yakho bese ugqoka, bese ufake i-identity yesinye isizwe khona ukuzoconnecta kahle noNkulunkulu, akuyona inkolo leyo. Kufana ne yabo nje, mina I'm one of the people, I used to say this, but angazi noma kuyogcina kwenzekile ngoba abantu besifazana, mina mase ngishada, mina Mina mase ngishada ikhekhe lizobe lingekho, ingubo emhlophe yobe ingekho, yonke lento le amasudu nana ngeke ngiyifake leyo nto leyo mase ngishada mina. Kodwa futhi sekungenzeka ke mangithola umuntu wesifazane okuthandayo lokho, okuthanda kakhulu, but nje mina I'm not prepared to do those things, ngoba khona into esiyenzayo thina singabantu, sifike sithi senza umshado wesintu, siwenze nje umshado wesintu siphelele, bese sithi sesiyowenza umshado wesilungu lo, i-white wedding, ukufaka kuyona amaringi ney'mpane, nani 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 nani. Khona omunye umfundisi engangamuzwa ethi ebuza abanye abazalwane ukuthi iliphi ivesi eBhayibhelini elikhuluma ngamaringi. Angazi ukuthi wayesho ukuthini. Thina sifike sishade umshado wesintu as Africans ngendlela yethu, ebese sizoshada umshado lwesithi omhlophe wesilungu, not knowing ukuthi we are moving from our traditional way of wedding, sizongena kwi traditional wedding. Simove from our traditional wedding, sizongena kwi traditional wedding yabamhlophe. There is nothing special ngomshado omhlophe, ukuthi umshado wabelungu kubona abelungu, umshado wesintu kubona. Leyanto lesuke siyenza thina ema-hall kubona umshado wesintu. It's like, uyazi ukuthi lento ifana nokuthi ngishade ngomshado wesintu ebese ngiyovunula ngesitswana, bese ngishada njengesitswana. Iyafana leyanto. Kuwukuthi le phela ngeyabantu abasicolonizayo, abelungu, abasenza sagcwala la engqondweni ukuthi kufanele sibathandaze, so sibona sengazi ukuthi lo mshado wabo owasezulwini. It has nothing to do with izulu leyanto noNkulunkulu. It has nothing to do. Nabafundisi abasuke benishadisa nabo bayazi, some of them, but well kabanye abazi. But leyanto i-traditional wedding yabamhlophe. It is the same. It has nothing to do with God, as the very same way nalokhu thina esikwenzayo. Angazi noma lento ngiyichaza kahle, but umshado omhlophe is not special than umshado wesintu. Awukho ngaphezulu komunye, kodwa uspecial kithi. Fanele kuthini ube special ngoba wethu isintu loya, isintu sabantu abamhlophe. Ngeke umbone umlungu ethi abanayo, abelungu abanawo omunye umshado ngaphandle kwaloya. Isona sintu sabo lesiyana. It's not like nabo bafike beshade ngenye indlela bese bebuya sebezoshada ngalo. It's not like bafike beshade ngenye indlela bese, there is nothing special ngaleyanto. Kuwukuthi nje sishada this traditional wedding yethu, sifaka amabheshu nani nani, bese sizoshada nge-traditional wedding yabelungu ke manje. Hayi ukuthi kusuke kukhona into especial laphana ngoNkulunkulu nani na, yisiko nje labamhlophe. Kusho ukuthi umshado wesintu kwabamhlophe loya esuke siwenza. So lento ke yokuthi mawufaka umqhele bese ubona ukuthi umqhele uyinonsense, ukuthi ngeke uNkulunkulu akuzwe ukuthi ufaka umqhele, fanele ukhiphe umqhele, ubese umukile identity yo yesizwe lesi sizwe kwakukhulunywa ngaso eBhayibhelini ukuthi siyofika siyokhuluma ulimi thina singalwazi, sifike sithathe yonke into yethu, kodwa thina still sibona sengazi ukuthi size sithi umqhele lo uyilento, ngoba manje sifuna ukukhuluma noNkulunkulu, sekufanele sigqoke le identity yabo. Bengifuna ukudlula kuleyo nto leyo, kodwa ke all these things ngeke ukwazi ukuyi, ngeke uvuke ekuseni uvuke sewuyi understand, sewu se especially uma uyikholwa nje, ngeke uvuke usuyi understand, usuhamba ukutshena abantu nawe ukuthi yazini, ivangeli kamprofethi uYeshua nevangeli kamprofethi Isaiah Shembe liyafana, and all those things. You need to do a lot of study, you need to do a lot of things ukuze ukwazi ukuqonda izinto ezifana nalezi. Kodwa nje mina nje uNkulunkulu mayengibekile ngakhona ngagcina ngishadile, mina ngeke ngiyokwenza nje judge. It's very simple. Mina ngeke ngibe nethende, mina ngeke ngibe nayo yonke lento, amadecor, nani nani nani. Sekungenzeka nje makuthiwa mhlawumbe ngishade nginemali ke eningi ke, ngathola nomuntu wesifazane oyithanda, but kimina nje lezi zinto azisho lutho. I want to set i-example yalezi zinto engiyikhulumayo. Mina nje umuntu engiyoshada naye, soshada nje, so hamba sesigcawini, sigane siganane, ngoba Lokho kuyobe kufana, in fact kuyafana, kuyalingana ngokwe-value nje, kuyalingana traditional wedding le yethu nale traditional wedding ye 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 yabelungu, ngoba there is no difference, there is no difference. Ukuthi nje ithina njengoba siye sibabone nabelungu, bakhona nabelungu abathi mabeshada, mabeqeda ukushada bese beyobhinca bevunula amabheshu. Bakhona nabelungu asebekwenza lokho. So uyakwenza ke, kusho ukuthi uma uyithandela nje, uma uyithandela, but there is nothing special. It's not like awushadanga kahle uma uzoshada ngesintu nje kuphela, not like awushadanga kahle nani nani. Bengifuna ukudlula lapho, kodwa ke futhi ikhona indlela kulabo asebekhethe ukuthanda uJehova kuphela. Ikhona indlela yomshado, ngoba phela musu muyikholwa elithanda uJehova, elenza imithetho kaJehova, enga influensiwe inkolo yase Europe, enga influensiwe inkolo yethu leyamasiko. Ikhona indlela yokushada uJehova ayibekayo yabantu. Mushade uniqedile, ushaya ubuye ushade ezinye izinto futhi, ngoba uJehova phela akangena esitayeleni kumshado. uNkulunkulu wodwa, umshado nje kuNkulunkulu wodwa, uwenza kanye kube sekuphelile njalo. Bengifuna ukudlula kulento, kakhulukazi kulo mfundisi wathi othe ucela ukukhumula umqhele, ucela ukukhulumula lento before aku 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 athandaze ngokwakhe. Yena ushumayela ivangeli lokuthi mawufuna ukuxhumana kahle noNkulunkulu, you must remove ubu-African kuwena, ubufake ubu-European, bese ukwazi ukuxhumana noNkulunkulu, okuyinto engekho leyo. Thank you.